sino-anti labo ngizocela nje ukumnikeza phefumulo u-anti uyawazi umsebenzi awuzele engicabanga ukuthi awona oqala usazondlalela umsebenzi azowenza ngaphambi kokuthi ninikeze umbangelo yedwa wabo asiphethele inkonzo. Bengicela nisinikeze u-anti aphefumule emzini kaNkulunkulu sizilayo. Amen. Sina nginethemba nomama ngokuhlukana kwabo kanye nebandla lonke. Baba bengisenkonzweni emnandi bese kwenele ngakumina ngendlela inkonzo emnandi ngakhona nami ngifisela ukuthi engathi inkosi ingakhumbula emndeni yami lelo thubi nomhlaba. Ngizokhuluma okukodwa nje. Makhosazana ngizotshela nina ngoba nina iqembu elikimi. Mangicabanga ngowesithathu lo nyaka kwafika umfana lapha kumina kwakungena uJulayi. Lo nkosana wayekade elana ekhala emphefumulo. Uthi lo mfana anti sengikufune ngaze ngakuthola ngiphuma le emampondweni. Uthi kade ngisekhala emphefumulo ngiyofuna indlela zokunikelela imndeni yami lelo thubi lomhlaba. Uthi kodwa ngithema ngifikile ngakhuluma nabashumayeli bangiyale ukuthi kufanele ngenze njani. Uthi ngithema ngifike ekhaya ngithi ngilele ebusuku. Yathi imndeni yami bafika amakhehla amadala. Athi uzosinikelela kanjani wena ngokumbathe nenkosazana. Manje ngakho lento makhosazana ngizokhuluma yona kuphela. Uthi ngibese ngatshela amakhehla ngithi ngimbathile nayo impela inkosazana kodwa ngiyonanga ubuntombi bayo. Athi lamakhehla ubuntombi benkosazana ibulahla mhla ivuma umfana yathi ngiyakuthanda ingakalali naye. Makhosazana ingcuphe le. Ubukhosazana buyingcuphe. Uthi lo mfana ke abesethi lamakhehla uzohamba kuyebuhleni kanti intaku yena umfuna uzumthole uyena ozokutshela ukuthi kufanele wenze kanjani. Uthi ngehle estobhini ngihamba ngikubuza anti intaka sengize ngafika la. Sengiyamtshela ukuthi cha ngoba uyinkosana wona inkosazana kufuneka imbuzo ezintathu. Eyokugeza ithempele, eyokugeza ubaba, eyokugeza isipholi. Kufuneka u50 rand okusula igama lakho lenkosazana esipholi. Ngikhuluma ngenkosazana eyintombi engonakele. Kufuneka u50 rand okusula igama lenkosazana esipholi. Kufuneka u1000 emvunulo ngoba isophinde ibeke ekhalo layo. Ngase ngithi uyabona ke inkosana ngikwazi ukudayisa ngomuntu bami sengigugile. Le ngane usayithanda yini noma usayithanda? Wathi cha anti yona anginankinga na ngathi lalela ke. Mase wenze konke lokho oyicela
ngoba isinde ngengane ehlubukile uzoshada nayo futhi ngoba ngaphandle ngeke imiswe yintombi ezinye. Makhosazana niyabothi indaba yethu ibucayi. Nithi nina wathi ubaba akuvunyelwane namhlanje. Sike sathetha icala ebuhleni lokuthi kuthiwa kuvunyelwane kukhona inkosazana eshumayela eJudiya lathi asikwazi lokho. Sahlawula sakhipha imbuzi nenkomo uthi ubaba bo-anti ngathi mina intombi umuntu mayeyithanda uthumela amakhosazana ayilandele. Angishongo ukuthi abakhulume baze bavumelane baze bolala emahhotela. Sengathi ulimi lingaqonda abantakwethu okwethu ukukhosazana kunzima makhosazana. Uma usuza ukuthi umfana uyakufuna wena uyazi ukuthi uyamthanda noma uzomthanda ungasho ukuthi kulungile wothi sovumelane ebhentshini ngoba uma usuthi kulungile seniqomele message ebhentshini thina anti sesiyixuse zenu nizinto nje izothatha ezobhalisa ithikithi ukuthi sesiyathandana vese kodwa kubonakala ukujwayelana kwenu. Ngeke ujwayele indoda kathi uyikhawula namhlanje usuyoshutha nayo wena. Uyishutha uze uyibambe. Uze uyibuke ebusweni. Hayi lona lifile lihle kakhulu makhosazana. Life kabi ngoba life ngathi thina bo-anti songena esikhogweni singeniswe yinini abantakwethu. Sengathi singaqonda ingane zami nyezwa. Uma uyintombi ukuba yintombi enolaka ngabafana futhi uma uyintombi yangempela umothi umfana uyakulandela ukala ngisho umbamba ngamawashingi nawo tamatisi nje bafowethu yindaba intombi yamanyathamba ngithambela abafana kwenze njani webantakwethu manje u-antaka keve muhle kodwa bangaze ngisho umfana ukuthi ngiyamthanda futhi ngiye ngithi mhlawumbe uShembe wayekwazi akwenzayo ngami nangumndeni wakithi. Makhosazana amahle sibalekile enkosini njengoba sizohamba siye kuJanuwari asasesikhishiwe kuJanuwari ukuthi uphumile. Uma uphuma kini phuma wazi ukuthi emhlangane nawe uyibangani. Phuma uphethe izinto wazi ukuthi ziyasebenza esontweni kodwa nina nithi sohlangane ebuhleni namadoda. Nawathanda kangaka amadoda nazalo nagonile yini. Inkosi engathi ngasikhumbula abantakwethu ngoba lokuthanda kwethu abafana basazalwa namhlanje abakaphela abafana basazalwa. Ngiyasazi nisono sentombi sokuqala ukuthi indoda angani umshumayeli ukuthi angihlali nabo no-25 akuyona into engiyijwayele ngoba ngumuntu ohlala ebhizi. Kona kuyadinga ngelinye ilanga sibe nosuku lethu ike sikhulume nje sodwa sizintombi zakulelizwe ngoba ngiyabona kona ukuthi cha kuyaxeka. Intombi engahambi nabafana nomfowabo ebuhleni ngoba ingelosi iloba ijisoka lakho lena. Umfowenu wakwenu ongahambisani naye ebuhleni namhlanje kwenzakalani weyintombi nagcwala amagama. Cha ngiyabonga mshu